Nkulunkulu umusa kaJehova. Oh yes. Singakhohlwa. Ngizosho nje ivesi ejwayelekile. Sometimes liye station ngoba kodwa izwi kaNkulunkulu linamandla. Hallelujah. Ngicela sivuleni 103 uMahubo. Sifunde from verse 1 until 9. Bese siyajamba sithi 17, 20, 21. Thank you Jesus. Amen. Encwadini yamaHubo 103 verse 1 bese sijambe siya ku 21. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Bongani uJehova nina amabandla onke akhe. Nina zinceku zakhe enenza intando yakhe. 103. 103 verse 1 majamba nayo 21. Ngicela ungifundele u1 until 9. Amen. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Bonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othathelela zonke izono zakho. Owelapha zonke izifo zakho. Okhulula ukuphila kwakho ebhujisweni. Obukhalisa ngomusa nangobubele. Osuthisa ukulangazelela kwakho ngobuhle. Ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. uJehova ubenzela bonke abacindezelwayo ukulunga nokwahlulelwa. Wamazisa uMose izindlela zakhe nabantwana bakwa-Israyeli izenzo zakhe. uJehova unobubele nesihawu, wephuza ukuthukuthela, uvama umusa, akathethi njalo njalo, akagcini intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Amen. Ngicela sikhulekele nomsoli Yesu. Thank you Jesus. Liyaphila Nkulunkulu. Liyaphila Baba. Liyaphila izwi lakho linamandla. Lingumlilo liyinkemba. Liyahlaba liyahlukanisa umphefumulo nomoya. Khuluma ngalo Nkosi uJesu. Khuluma ngalo Dwala lethu. Khuluma nenhliziyo zethu kulesi sikhathi. Khuluma nemiphefumulo yethu. Khuluma nengqondo zethu. Wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama lakho zolo namhla naphakade. Amen. Ngizoba mncane nje bazalwane simple and short. Izwi kaNkulunkulu lithi bonke uJehova mphefumulo wami. Bazalwane sisekupheleni konyaka. Next month of December. Moya ngcwele ukhuluma ngokubonga uNkulunkulu. Sisendleleni ebhekeni kwi-Thanksgiving lapho siyobonga uNkulunkulu. Lapho siyothi uNkulunkulu siyabonga waze wahamba nathi. Wahamba nathi unyaka wonke. Kodwa umoya ngcwele uyakhuluma nami kulamalanga uthi ngihlushwa indaba ye-Thanksgiving mfundisi. Ukuthi sibandla siyakhuphuka siyo celebrate ukubonga uNkulunkulu. Kodwa how is our heart with God? Sibonga uNkulunkulu ngokuza sibe present. Sibonakale ukuthi sikhona. Si contribute whatever lene edingekayo. But thina sikuphi noNkulunkulu. Inhliziyo yethu iyasho yini ukuthi baba siyabonga. Ngoba kuyenzeka ukuthi sithi sizo celebrate inkonzo ye-Thanksgiving but thola ukuthi inhliziyo yethu ayivumelani naloko esizokwenza. Ngizile namhlanje kunguNovember, next month siya enkonzweni yokubonga. Ngizothi bandla bazalwane ake silungiseni inhliziyo zethu thina kuqala sikhuphukeni intaba thina kuqala siyothi baba siyabonga. Jesus. Ngoba lento ifana nento yomthandazo uyenze ekhaya qala before uzothandaza public. Jesus. Hallelujah. Sibandla ake sikhuphuke siyothi baba siyabonga. Jesus. Hallelujah.
inhliziyo yakho uyicheke. Mangabe inhliziyo yakho, mangabe umphefumulo wakho awumanga kahle noNkulunkulu. Mbonga uJehova umphefumulo wami. Bese uthi konke okungaphakathi kwami makubonge kudumise igama lakhe. Because sometimes we only bring our body in the presence of God or in the celebration where lapho si celebrate khona sithi siyabonga. Thola ukuthi konke okungaphakathi kimi akuthi baba ngiyabonga. Yebo. Singasheke inhliziyo zethu. Sheke imphefumulo yethu. Ukuthi yavumelana yini nokukhuphuka sithi baba siyabonga. Amen. Ungakhohlwa yonke imisebenzi yakhe yomusa. Singakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Imisebenzi uNkulunkulu asinikeza yona yomusa. Umusa yinto oyithola ungayideserve. Umusa yinto oyithola ungayisebenzelanga. Umusa yinto lapho utholakala khona kwi-position la ubona khona ukuthi you are not even qualified to be on that position. Kodwa kusho ukuthi umusa. Jesus. Isipho sempilo umusa. There is no one owaziyo ukuthi uyohamba nini emhlabeni. There is no one owaziyo tomorrow. Even the great men of God, prophets and prophetess, they are not sure about tomorrow. That is why we say umusa. Ngakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa. Mhlawumbe yasibuza imiphi leyo misebenzi. Uyawathi mina angingumuntu ongakhohlwa. Mina ungangitshela into nini ngizoyibamba. Uyawathi umfundisi uMasango kusaqala unyaka wathi uNkulunkulu God is elevating us. I'm still holding those words even though ngibona ukuthi you know what akukhuphukeki but yezwi elakhulunywa. Sometimes we are going there is nothing to show engayibonga ngayo uNkulunkulu but there is a greater thing uNkulunkulu akuphe yona isipho sempilo. Ukulala nokuvuka umusa konke okungaphakathi kwami makubonge igama lakhe. Imisebenzi yakhe yomusa yena othethelela zonke izono zakho. There are sins esizenzayo lapho singabonakali khona. There are sins esizenza lapho ungabona even umzalo ohlelayo even your partner. But God uyakwazi ukubona lezo zono bese ayeyithethelela. Who is God? uNkulunkulu umusa. Siphila esikhathini somusa. Owelapha konke, owelapha zonke izifo zakho. Ngakhohlwa. Mbonga uJehova. Owelapha zonke izifo zakho. Yabazalwane ngiyengathi mina neyinsuku siphila lapho bazalwane uma kunokukholwa yazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukubamba isifo sakhe emzimbeni. Lapho odokotela bakudiagnose bathi unesifo esithizeni. Kodwa singakwazi ukusebenza emzimbeni wakho sibanjwe uNkulunkulu. Uvuke mhla yonke hamba khona treatment yakho. Kodwa usho ukuthi ukugula kwakho kubanjwe ezulwini. Hlelelele ungambonga uNkulunkulu. Uyavuka wena uyophaka amaphilisi. Kodwa the faithful God bamba izifo zakho. Mbonga uJehova. Owelapha zonke. Lithi izwi kaNkulunkulu uzilapha zonke. Akashine sodwa. Uzilapha zonke. uNkulunkulu ungidlulise ku-COVID. Sebathi yabhubhisa. Until namhlanje usamile. Abanye basala endleleni. Thina sisamile. Mbonga uJehova. Mbonga uJehova.
kuphi? Oh Jesus. Sikhonekthe kuphi? Oh Jesu. Sikhonekthe kuphi? Hallelujah. Hallelujah. Jesus. uJesu benzela bonke umusa. uJesu benzela bonke abacindezelwayo ukulunga nokwahlulela. Wamazisa uMoses izindlela zakhe nabantwana baka-Israyeli. Haleluya. Izwi kaNkulunkulu masilifunda ngicela siye lapha ku-Exodus chapter 14 chapter 15. Thank you Jesus. Mighty God. Mighty Jesus. Siyobonga uNkulunkulu kancane. The devil is a liar. Sizofunda ku-Exodus chapter 15 sifunde u-1 until 4. Basebehlabelela uMose nabantwana bakwa-Israyeli leli gama bekhuluma bethi yiza kuhlabelela kuJehova ngokuba uphakeme kakhulu ihashi nenkweli yalo kuphonselwane. Hallelujah. Nana sithola bazalwane uNkulunkulu uyabongwa. uNkulunkulu uyabongwa. uNkulunkulu uyabongwa ngemisebenzi yakhe yonke emihle yomusa. Laba bantwana baka-Israyeli babonga uNkulunkulu. Babonga uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle ayenzile empilweni zabo. uNkulunkulu obakhiphe ezweni laseGibhithe. uNkulunkulu ohambe nabo. Wahamba nabo sebafeyisane nolwandle. Mawulifunda izwi kaNkulunkulu lithi baqala ukucomplain abakhala kuMose mababona abaseGibhithe babalandela. Kodwa uMose wakhuluma nabathi ningesabi. uNkulunkulu wathi kuMoses, Moses phakamisa iduku. Wayiphakamisa wakhomba ulwandle lavuleka. Lithi izwi kaNkulunkulu bawela bahambe emhlabathini owomileyo. Waphinde uNkulunkulu wavala ulwandle. Baba ngaphesheya banesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Banesizathu sokumbonga uNkulunkulu. Ngoba bambonile abawelisela ngaphesheya. Angazi wena yiziphi izimo ohlangabezane nazo. Nawe uhlangene nolwandle. Kodwa washo ukuthi uNkulunkulu ukhona. Wabonakala uNkulunkulu avula ulwandle empilweni yakho neyami. Nami ngimbonile. Kunezimo beyifika. Ngibona ukuthi ngiyacwila manje. Kodwa uNkulunkulu athi hayi manje. Ngimbona uNkulunkulu avula ngamasango. Avula ngihambe emhlabathini owomile. Ngingasebenzi. Nawusebenzi. Awusebenzi nawo. Kodwa umbonile uNkulunkulu. Ulala phansi kophahla lendlu. Ulala udlile. Uyavuka ugeza uze enkonzweni. Mbonga uNkulunkulu. Kunezimo bezithi ziyaqeda. Asazi kwenzakalani kwenkamoya. Kodwa each and every day amadimoni ayabopha. They are reinforcing about our lives. Kodwa uNkulunkulu anqabe ngathi. Wayesibonga. Ufanele ukubonga. Ufanele ukubongwa. uJehova ungamandla ami nehubo lami. Waba insindiso kimi. UNkulunkulu wami ngiza kumdumisa. NoNkulunkulu kaBaba ngiza kumphakamisa. Verse 3. uJehova uyindoda yempi. uJehova igama lakhe. Izinqola zikaFaro nempi yakhe ukuphonselwandle. Izinduna zakhe ezikhethiweyo zaminza olwandle olubomvu. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Abantwana baka-Israyeli sebaya-celebrate. Bathi uJehova uyindoda yempi. Hallelujah. Ungabe
zethu. Hallelujah. Hallelujah. UJehova igama lakhe. Jesus. Izinqola zikaFaro nempi yakhe ukuphonswa olwandle. Jesus. Lokugula bekuphethe Nkulunkulu bambili ukuphonswa olwandle. Jesus. Poverty beyikhona unyaka wonke kodwa uNkulunkulu uyibambile wayiphonswa olwandle. Hallelujah. Hallelujah. Singakwazi ukondla abantwana bethu ngendlela esifuna ngayo kodwa uNkulunkulu wabakhona. Haleluya. uNkulunkulu wabakhona. Jesus. Sivuke silale sidlile. uNkulunkulu ukhona. He is the God of provider. Yebo. Singambonga ngani uNkulunkulu basekhaya. Thank you, Jesus. Singambonga ngani uJehova. Ufanele ukubonga. Kunabantu abaleli emibhedeni. Abanye balele emakhaya bayagula. Bayafisa ukuphakama. Abanye balele ezibhedlela. Bayafisa ukuphakama. Beze endlini kaNkulunkulu bazothi baba ngiyabonga. Kodwa thina uNkulunkulu usinikeza inyawo zombili. Ngiyangadliwa iyangidla umama sangayisho last week athi bazalwane. Are you sure ukuthi ukhonzile vele uNkulunkulu namhlanje? Eyangidla lento nomhlanje. Ngaze ngakhuluma ngingedwa bathi yazi nezinye izinto onokuyikhuluma wena. Uthi lento mina ngihleze ngikhuluma kodwa uthema sayikhuluma yafika yahlala enhlizweni yami. Wathi unesho ukuthi umkhonzele uNkulunkulu. Kuleso sihlalo ngoba uhlele umso siloko sikhona. Unesho ukuthi namhlanje mawuphuma uzothi uNkulunkulu vele ngimkhonzile. Noma uNkulunkulu angangilanda namhlanje. Nginesiqiniseko sokuthi ngimkhonzile. Oh Jesus. Ngimkhonzile uNkulunkulu. Hallelujah. Fika ngihlala. Hey. Yabonga uNkulunkulu. Yabonga. Uyabonga uNkulunkulu. Jesus. Hallelujah. Ngibonge futhi nawe for the fact ukuthi for being faithful. Ukuthi ube faithful. Yazi umuntu uyaminister enhlizweni yami. Angazi noma wake waba kulesimo la ukuthi uhlale umuzi umuntu okuthula phambi uzwe usinde ukuthi nayi inkosi la phambi kwami. Akhuluma na athi hamba ubonga uNkulunkulu athi ubonga uNkulunkulu ngokuthi uthembekile esivumelaneni engasenza mina nawe ukuthi ngithume ukuthi uyokhonza lapha eGod's power ukuthi uthembeke ukuhlala kuze phele unyaka. Yikubusa lokho. Uyabonga uNkulunkulu ngokuthembeka lokho. Hallelujah. Uphelile unyaka bangakha abazalwana abashintsha amabala. That shows ukuthi awukho faithful. Hallelujah. Awukho faithful esithembisweni sakho uNkulunkulu. Ubeka nami athi hlala la ukhonza uNkulunkulu. Ungathembeki
Death
uzigcwalise izithembiso zakho. Masilethe umnikelo wokubonga bandla laseGod's Town. Sibonga uNkulunkulu nangumfundisi wethu. Uthi Thixo wasigcinela uxhaxha. Mina ngiyi-one. I'm always saying I have a father. I don't know how is your heart. Sibonga uNkulunkulu. Sithi baba wathembeka. Wathembeka. Wasinikeza umholi. Ngisuka nje kule ndawo bazalwane. Bazalwane ibandla liyalwiswa. Liyalwiswa ibandla. We need really intercessors. Azokhuleka. Praying for the men of God. Mina I was raised I was an intercessor in a very young age. Ngikhulekela icebo kaNkulunkulu. Namhlanje cela ukubona ama-intercessor azokhulekela icebo kaNkulunkulu. Ngoba bazalwane kwenkamoya. They are devilship asayinwayo. Asayinelwa icebo kaNkulunkulu. I can pray ngize ngikhuleke ngey'thawu mfundisi. Kodwa uma ngakhulekela umfundisi wami useless. Mina sibabili. And futhi ngakholelwa ugcobe intaba.
ilutho. Oh, Jesus. Akufuneki izenkhihla amagwebu. Hallelujah. Ibe nako konke ukuhlakanipha kweBhayibheli. Ibe nawo wonke ama-revelations. Kodwa angamanga naye. Hallelujah. Angamanga naye. Hallelujah. Singake simphakamise izandla ekusiyimali. Ngizocela nje naleso sicelo sokuthi singakhohlwa ukubonga. Sesesiphakamisile kukaNkulunkulu isandla. Nathi ukuthi ngoba engakwazi ukuthandaza, we are serving under his grace. Bathi kuyadingeka abalungise kahle. Oh, Jesus. Sizolungisela ugogo ayibona kuyoba nini. Funeka amamusa. Hallelujah. Amamusa. Azokuvusela umfundisi nabafundisi. Ngoba makungafika isithi abantu, siqala ngoMthweni, I'm finished. Akazijwayele, isivelile. Hallelujah. Siqala ngoMthweni, I'm finished. Hallelujah. He is the cover. He is the head. Uyuphatha lendlu. Maphepha ukuphahla. Sosala kuphi? Simkhulekeleni. Ayuthi ngoba engakwazi ukuthandaza. Siseva, sime la ngaphansi kwalolu gqobo. Mina angikho engakwenzi. Uma ngabe lolu gqobo lungekho. Asikhuphukeni siyobonga. Ngicela ibandla lonke lize ngaphambili. Before futhi sithatha lama-envelope. Uma ngabe uyazi ukuthi inhliziyo yakho ilingamanga kahle noNkulunkulu ukuthi ungayobonga, cela uze ngaphambili. Uzothola ukukhuleka kwe-deliverance. Bese uhamba uyobonga inhliziyo yakho ikhile.